Igidangoma eselilidala nelinesipiliyoni esiyisimanga laqala ligidela umgqumeni njengamanje ligidela umthandeni umfowabo kaManqele UShilisi umfokalanga uphenduke ihlaya ey'nkundleni zokuxhumana emva kokuba kuputshukwe ividiyo yakhe egida waseyawa. Kujwayelekile uma ugida ufike uhlabe mase uhlaba okokugcina bese ushona phansi. Yena-ke bathi abantu indlela ashone ngayo phansi bekungesiyo inhloso, ikhavela yakhe ixabane nestage yasemqumba phansi. Kodwa noma kunjalo abantu abamthandayo nabamesekayo bamesekile noma kunjalo baphinde futhi bamncoma amagalelo akhe asewabambile endimeni yamaskandi okuba igidangoma nokubekezela nanokusebenzisana nje nabantu asebenzisana nabo kamnandi.